So the first question engizibuza nokuthi, why am I starting a YouTube channel? Sikhonani sizathu namdlule sikwenza ukuthi uqale YouTube channel. Why uqale YouTube channel? Oh, come on, girl. Sanibonani ngiyanamukela ku YouTube channel yami okhulumayo nenhlanhla kamdluli osindisiwe ithandayo inkosi. Amen. So I am doing this video today so that you guys can know me and I can also know you. Sakha umndeni. I feel like ngifike nje ngani nikeza ama video ningangazi, and with it ngiyacela bakithi ningixolele. Namhlanje ilolo suku where you will get a chance to know me and get a chance also ukuthi ngenazi. Lana njengoba bese ngishilo okhulumayo uNonhlanhla wakwamdluli, known as uNamdluli. Ngiqhamuka eSwatini, from Swaziland, so that's why nginguNamdluli. If you umswati, you will understand ukuthi ngithini mangithi ngiqhamuke eSwatini, and that's why nginguNamdluli. So uNamdluli uhlala eDaveyton. uNamdluli inkosi yami ukhulele ekhaya elazi into eyodwa, uJesu Kristu. Uma indaba yethi ingahlanganisi uKristu, I will stand back and look at you like ngiyadlala. Kodwa ke ngikhulele ekhaya lapho khona kukhonzwa. Ngi-attend Sunday school. Ngazi ukuthi every Sunday I'm going to church. Every Sunday ngiya-attenda ama-sessions with Sunday school. Every Sunday ngisenkonzweni, and then ngiyaqhubeka ngangena kubantu abasha, ngangena angafiki komama ngisisomuntu omusha. So yeah, akukho kunye bafethu engizokuletha la ku YouTube ngaphandle kwaKristu. Akukho kunye ngizokwenza ngaphandle nje kokudumisa uNkulunkulu, because anginalo olunye ulwazi futhi anginayo omunye option B. Option A futhi angimcela omunye option B, futhi angifuna ukuthi option maye nkosi yami. Ngazi uKristu mina, ngazi uJesu Kristu, akukho kunye nje engikwaziyo. And there is a question engilongibuzayo nokuthi, why did I start a YouTube channel? And leyo question iyayidla inhliziyo yami because angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani indaba yami yokuqala YouTube channel. I believe that YouTube channel will save a lot of things for you ongakwazi ukuthi uyithole zisese good quality. Nanoma yini mhla ufisa ukubuyela khona ubukele, uyakhona ukuthi ubukele because it is saved and it's there. Ayizukusuka leyo nto leyo, and into engaphakathi kimi iyabila. I don't know ukuthi ngingayichaza kanjani. So into engizoyiletha into efana naleyo. Ngimuntu ke okholelayo emthandazweni, ngumuntu ke okholayo ezwini, ngumuntu okholelwayo ekufasteni, ngumuntu okholelwayo endumisweni. So ileyo nto engilethela lapho ukuthi ngiyafisa manje ukuthi ngishare lento le nabantu abasebekhona lana ku YouTube channel yami, nalabo basazoba khona nkosi yami. So into lena evalelekile ngaphakathi engifisa ukuthi si-experience sonke, ngiyafisa ukuthi siceleni kahle sonke, and then you will see it. Mhlambe khona ongizwayo ngoba mina angikhona ukuyichaza bakithi. And then ngiyacela bafethu, please do share ama videos ami. Ngiyanicela ni like, ngiyanicela ni subscribe, niyenze konke okwenziwayo phela lana ku YouTube. Ngizwela nokuthi ama ads awandlulwa. Ngiyacela bafethu ningawandluli phela ama ads, just watch
those ads awalimazi mntakababa. 10 seconds, 5 seconds, you know, you just ubuyele nje yonke into eqhamukayo, and then ngizobe ngi-right. Ngicela kakhulu ukuthi nishareni so that people can be notified ukuthi uNamdluli useno YouTube, and then ngokumsharela loyo muntu mefika ngicela asubscribe, and then if uyaqala ukubona lo buso lobo ngosiyamba kithi angizanga ngokubi ngize ngokuhle, ngiyacela ungisubscribele, ungilikeele, and share my videos. Comment guys, ama comments ngiyawamukela, yinhle yimbi, kodwa it depends ukuthi yimbi kanjani, because angisiye kumuntu osheshazwele mawuzomtshela into ngiyazazi ukuthi nginjani, so ezinye izinto azizongilimaza mangithi nanoma enjani comment ngisho ukuthi mhlambe unombono ukuthi Namdluli, next time please do start your videos like this, or Namdluli qaphela ukwenza kanje, instead do like this. I would appreciate if you guys would advise me and tell me more ukuthi yini ekumele ngiyenze, yini ekumele ngingayenzi. Lapho I will give you go ahead, and ngokusho kwami kanjalo ke bafethu, ngiyabonga kufika kwenu until la ivideo ikhona manje. Ngiyacela uyilike, subscribe and comment.